Ofundisayo uVabakshi Maharaj. Asenze ibalo zethu ezimbalwa nje esisebenza ngawo futhi ama-triangle. Asithi nje base ngiqedile i-triangle yami ngifake ngaphakathi. Si uyazi ukuthi ke i-triangle yenziwa ubani? 180 degrees. Njengoba ngikubhalele la ukuthi okungaphakathi kwi-triangle noma kanjani kwenziwa 180 degrees. Kodwa ke ungathini ke kuthiwe usune triangle noma usunomdubo manje onendawo noma onamacala awu4. Aya amacala emaceleni ku4. Ncese ngathi amaline imiqama yikho kahle. Kuthiwani ke uma nomdwebo onjengalona awusenayo phela manje indawo ezintathu usunendawo ezine. Uma usunendawo ezine ke umdwebo wami ngenze njani? Sizama ukugudla sivule sikekele sivule umsele ozosikhiphelani ama-triangle amabili. Leyo yokuqala kubonile ukuthi ke ngingayibiza ngo-ABC usipha 180 kuba vele i-triangle isipha lokho. Eyesibili i-triangle yami sengasebenzisa o-XYZ uyazi ukuthi vele i-triangle kumele ngiphe bani 180 kwama-degrees. Yabona ukuthi ke uma uthi nomlenze wesine futhi umdwebo wami awuyididi kakhulu indaba ngoba uyazi ukuthi i-triangle lizimele lino-180 degrees. Bengikubhalela la ukuthi bayahlangana u-B u-A no-X wami base u-C ngingathini? Ngingathi ungu-C plus Y. A1 no B no C ungu-180. U-Z X1 no Y1 ungubani? 180 nawo. Okusho ukuthini? 360. Okusho ukuthi isibalo saloko kungaphakathi kulomdwebo wethu nemilenze emine ingaki? 360 wama-degrees. Uyabona ukuthi kubelula kanjani? Sikekelile nje savulani i-triangle yesibili noma abamabili okusisize kakhulu ukuthi siphumelele. Asibone la ngithi nginomunye ke manje umdwebo mhlawumbe ngizozama ukuthi ngizokwenza imilenze emihlanu. Kathi umuzi owayo lo ngudwebile. Ngizozama ukubheka ama-triangle na kanjani azophuma. Uyabona nawa yaphuma ama-triangle ami 1 2 3 2 3 aphumile abamangaka ama-triangle ami abamathathu. Uyabona ukuthi kubalula kanjani ukuthi ungathuso ukuthi umdwebo ume ngendlela ongajwayele ukuyibona. Vula wena noma ubheke indlela yokuthi ama-triangle uyawathola na ngaphakathi. Ngavula i-angle ngapha ngathola nge-angle ngalapho. Nanye angle ngayithola bahlangene ama-angle yami namanye umakhelwane bangahlangana. Abanje ngavula napha ngahlangana nangapha nangapha ama-angle abamaningi engiwatholile. Uma sesisukela lana ke kwama-angle ethu uyabona ukuthi singasizeka kakhulu ke uma usuwazi ukuthi ama-angle ungasebenza kanjani ngawo. Siyazi ukuthi sinama-angle amathathu, siyazi ukuthi i-triangle iyodwa ingu-180 wama-degrees ingakho ngithe 3 times 180 osipha u-540 wama-degrees. Kube lula kanjalo nje akusiyona into engasikuthuse into nje uzikhumbuza ukuthi umdwebo ohlukile angiboni ukuthi ngingakhipha ama-triangle amangaki ngaphakathi. Asithi ke yabona nansi kalula kanjalo nangapho ungaphinda ucizelele ubuthandile. Ukusisiza kakhulu ukuthi sisheshe sifinyelele kuyimpendulo zethu. Asibheke umunye umdwebo uthumise kanjani ke lo. Ngizama ukuloke ngandisa ngomlenze. Kuloke ngandisa ngomuqa. Inemiqa emingaka ke le. Siyazama nje sobabili ukukhiphani ama-triangle phakathi kulomdwebo wethu. Inemiqa engaki? Eyisithupha same nayi triangle sesibili. Khona ithuba lesithathu. Nayi yavela. Okusiphani manje? Okusipha ama-triangle awu4. Sinama-triangle amangaki? Amane manje. Singayibiza
ngokuthi injani igama lali triangle yethu. Singayibiza njengoba ngikubhalele lapha ngokuthi i-S-sided polygon. Ungathuki-ke uma ubona igama elinjengaleli elithini une-S-sided polygon. Ngoba ningoba usuyazi ukuthi-ke i-triangle noma umdwebo lapha sikhiphe khona sithathe kumdwebo onemlenze mhlambe njeba la iyisithupha sakwazi ukukhipha ama-triangle amaningi. Yabona la siphumele 1 2 3 4 ama-triangle awu-4. Ngakho singakubiza ngokuthi i-S-sided polygon. Awuthi ngizama ukudwebela enye futhi. Ngizama ukuyenza nje ithi ukuba ningana nale nayimilenze yami emine. Ngafaka ngalaphi-ke manje ngingandisa ngalaphi-ke manje naye triangle yaphuma abamabili. Yabona sibiza ngani nge-4-sided noma ama-side noma yindawo ezine ezisebenzisiwe kuphume ama-triangle amabili. Asithi-ke manje sesiyayiqhubeka manje siyazama ukudweba sibone ukuthi kuphi singakuthola. Nxa sizama ukuthi sidwebe into ebonakala kancane. Nayo triangle yaphuma, nayo triangle yaphuma, nayo triangle yaphuma, nayo triangle yaphuma. Yabona manje sesiphunyelwe ama-triangle amaningi. Isuke sisusa phi kumdwebo nje omncanyana obunemlenze emine sesinama-triangle amaningi. U10 lo ngubalile noma ngibalanga kahle ngiqamba phansi. Uzobala kanye 9 10. Ngiyacabanga ukuthi ngibale ngendlela okuyiyo. Angithemba ngilenzanga iphutha. Nanku u2 wami ngoba sisuka kuma-triangle amabili. Siyathatha u2 ngibalisise kahle ukuthi khona ukushodayo noma khona ngathi isikhali sithe ukuvuleka. Akwazi ila singafaka ngithi ngishintsha umbala wethu. Singandisa la sifake enye triangle yethu. Nanso-ke sesingaqhubeka-ke ngizothi +6 osipha u8 okulula kakhulu. Noma kanye sino2 noma u4 sinamasayidi awu4 asiphe bana asiphe u2 sesingasho ukuthi 4 s minus 4 okanye sithi s minus 2 ngoba i-S-sided polygon umdwebo wethu singabiza ngani S-sided polygon. Inendawo eziningi esingasebenza ngazo noma inamasayidi amaningi esingasebenza ngawo. Kuthandile kungathi-ke s minus 2 times 180. Ngithi ngibheke ngalesikhala. U180 wethu singakhohlwa ncase 180 osipha ba 100 times 180 osipha ba 18,000 kalula kanjalo.